kule channel besicela ke usubscribe ungakhohlwa ke usubscribe uzobona ke amagama abomvu lapho abhalwe ukuthi subscribe. Udouble hamba phambili ke namhlanje futhi kuyilo lodwa ke sizokhuluma ngalo elokuthi ke isizathu esenza uKhuzani angahlomeli lutho kuKhozi FM. The reason why uKhuzani angakahlomeli lutho kuKhozi FM ingoba iSABC ayizange ekufihle ukuthi umculo ozohlukanisa unyaka angeke athole lutho. Abantu abazothola abalandeli abawu3 ozothola u60,000 ozothola u40,000 ozothola u30,000 uwiniswa nje abalandeli abathathu. Ngaleyo ndlela ke akekho umculi kaMaskandi ke ozohlomula akuyona into entsha bathi ke nakutencane kwenzeka yizeke thina singasakhumbuli kahle. Bathi ke kuzohlomula abalandeli kuphela. Lokho ke kuvela nje ke ephephandabeni kuphinde kuqanyiswa kakhulu ke intatheli yelanga uMthobisi Sithole okuyena ke osebenza kakhulu ke kuKhozi FM ke kwesimanzonzo kusibhukuda kwesimanzonzo. Uye wabhala kanje egroupini kaMaskandi ke edumile Maskandi Lovers Fan Junction. iSABC ayikaze ekufihle ukuthi umculi ohlanganisa unyaka akatholi lutho. U60,000 u40,000 no30,000 uwiniswa abalandeli abathathu beziteshi kuphela. Ekade bevota ithi umculi uhlomula ngokumaketheka komculo wakhe akuyona into entsha nakuntencane kwakunjalo ngiyabonga. Mangabe kuthiwa ke umculi uhlomula ke ngokumaketheka kwakhe lokho kusho ukuthi the more belokubememeza igama lakho bethi uKhuzani this uKhuzani that ukudlala komculo wakho ukuvela nje ebalazweni ukuthi nawe umculo wakho ube sezingeni le-top 10 iyona ndlela ke ohlomula ngayo. Ngaleyo ndlela nama sponsors ayakwazi ukuthi akubone nosomabhizinisi abathile bayakwazi ukubona igama lakho ukuthi linamandla kangakanani nanendlela osuke uvotele ngayo iyacacisa ukuthi uyinkunzi engakanani emculweni. Ngaleyo ndlela ke iyona ndlela ke nawe ohlomula ngayo. For example njengoba nje uKhuzani ehlukanisa unyaka nje maningi ama sponsors nawo somabhizinisi abazofuna ukuthi abe yinxusa la somabhizinisi bakhe ngoba ngalesikhathi enominate ukuba makabe yi-song of the year aphinde avotele kakhulu ukuthi awine ukuba yi-song of the year. Lokho kuveza ukuthi abantu bamthanda kangakanani. For example libonile bakwethu ukuthi uKhuzani uvotele kangakanani. Uvotele ngevote elikhulu ngelimangalisayo ngempela ngalendlela yokuthi nosomabhizinisi bayabona ukuthi ayikho into abangayenza. Lo muntu uthanda abantu aba close to 1 million. Akudlali phela ukuvotelwa abantu abakulena bale enkulu kangaka. So njengoba ubonile ke nase screenini ukuthi uvotelwa abantu abangu 957,950. Lokho kukhomba ukuthi abantu emhlabeni jikelele abakholelwa kuyona abaningi kangakanani. Lokho kubanikeza ke ithuba osomabhizinisi ukuba uma besebenzisana noKhuzani nomculo wakhe ifuthenga ngendlela befune ukuzimatanisa naye nje uzokubona lokho kuhamba kwesikhathi ukuthi bangakanani abantu abazofuna ukuthi abe yinxusa labo. For example uTencane kwenzeka bakwethu nabona wathi ngeqeda ukuwina oDJ abasengakuyena Telkom uyinxusa la Telkom Viali nabo naba ngapha yabalibula amaningi okugqoka nokunye. Lokho kukhomba ukuthi ke uyamaketheka vese ngalesikhathi igama lakho lisematheni ukuthi hawu nanga umuntu ezohlukanisa unyaka uyamaketheka nje. Siphinde sibheke nathi kuDouble wayekade vese exwayisile uMfokandlovu ukuthi ke abantu mabangadlali ngezimali zabo abantu mabangadlali ngezimali zabo ayikho lento. Abantu uma beqhubeka bevote bazokhala egcineni. Lokho ke bakushaya indiva kange ngokuthi isicelo sakhe ke saze zahamba saya enkantolo ke bafike basichithe enkantolo. Kodwa khona iwarning wayelokho eyishilo einkundleni zokuxhumana ukuthi ke abantu abayeke ukudlala ngezimali ayikho lento. Yizeke kungabonakala ukuthi ayikho kanjani lento since kukhona abalandeli abazohlomula. Inkinga amaqhawe avotele wawazi ukuhlomula kodwa amazwi kaOwen Ndlovu abantu bazowakhumbula, abanye bayawakhumbula. Bayakhala abantu abaningi, bayasokola abantu abaningi, abaculi abaningi abayizwa kahle lento ukuthi abantu bengahlomuli. Kodwa abalandeli nabo phela kufanele futhi siyibuye ngelinye iside. Abalandeli phela nabo njengoba bemosha imali zabo nje bemosha imali zabo ezinkulu kuyafuneka ukuthi nakubo phela bahlomule. Bona ke bazohlomula abaculi ngeke bahlomula. Izayo phela nabaculi futhi belahlekelwe imali eziningi bekhankasa. Kuningi kakhulu kujulile kakhulu.
ngoba uma ngathiwa sibeka nje i-debate ukuthi wena uthini, omunye ngathi lenze kahle ukhozi la ngabawinisa abaculi vele bawinile ukukhankaseka negama labo labasematheki bamangetheka kahle yona indlela leyo abahlomule ngayo. Umlandeli ovote kakhulu yena uhlomula, anti yabona. Kanti mawusubhekisisa i-debate ingaba nkulu kakhulu lapho ngoba nabalandeli bengathi nathi phela sadinga ukuhlomula, bahlomula nina nothi hlomulisane nathina ngokuvota ngemali enkulu, tholani thina. Ukhozi-ke ne-SABC bakhombise ukujula kakhulu ngalesi sitenzo sabo ngoba bakhomba ukuthi nawe wena ovote kakhulu ungakhali phela, duduzeka nganangu 60,000, duduzeka nganangu 40,000, duduzeka nganangu 30,000. Uyayibona leyo nto mawusujula kahle, mawususebenzisa kahle umqondo, uyabona ukuthi ukhona ubuchule obukhona obulimazela enye iside abalandeli versus amaqhawe or amaciko in terms of ukuhlomula. Kukabili lento nathi singabalandeli phela sadinga ukuhlomula, ukhozi-ke ukuthi-ke nizohlomula nini nani ningamaqhawe nathi ngokuhlomula. Ukhozi ukuthi-ke njengoba silikhulume kangaka sanimemezela kangaka, iyona ndlela yokuhlomula-ke leyo. Kuthini kuphawula kwakho wena osekhaya njengamanje, ngoba ngiyazi ukuthi abanye mhlawumbe abayi-understand, kodwa-ke awasithi wena buwumlandeli ovote kakhulu, ngabe uthini? Ngabe uthi angwini umculi kuyeka wena? Ngabe uthini? Yabona. Ungakhohlwa-ke ukukhomenta-ke i-comment section ihlezi ivuliwe bakwethu for abantu abathanda ukubeka uvo lwabo. Kusadebate inyana lokhu uma ngabe ubuka ngeso elijulile, uphinde futhi kungabisiyo uma ukubuka nje ngeso elilodwa, ngoba umlandeli udinga ukuhlomula naye. Akangahlonyeliswa ukujatshulisa ukuthi iqhawe lihlomulile, akehlomula yena manje. Washo ukuthi Owen Ndlovu wathi-ke ziyobadida abantu phambili bayokhuluphala ngifile. Njengamanje siyivulile i-comment section, akube njalo. Sibongeke ukuthi-ke usiphe indlebe ekwazi wafika lesikhathi, siqhubeke njalo futhi-ke sikhuthazeke nathi ukuthi siqhubeke njalo. Kunjalo lunjalo udaba lujulile, luyindidi, liyakhalisa, liyajabulisa. Mina ngiyamjabulela umlandeli ovote kakhulu okhipha imali engangoma 100,000 imali enkulu ngoba iyabuya imali yakhe. Ngiyamjabulela naye iqhawe ngongatholi lutho, izitho ziyajabula. Abalandeli-ke namaqhawe nabavote kancane-ke bajabulela ukuthi bakhalele ukuthi iqhawe lethu kuphela lutho. Umlandeli ovote kakhulu wavota ngemali yakhe enkulu uzowina. Siyabonga-ke bakwethu ukuthi ungazumbulale ukwenzeni wena, bengeke wangixolela wena, bengeke wangixolela, ungazumbulale ukwenzeni wena, engawenzeni ungazumbulale ukwenzeni wena. Gijim konakala-ke manje, utshelwe mina wethu ubhula mngoma isilwane esifana nenyoka.